izandla ukuthi babusiseke. Yayizwa lento bazalwane. iBhayibheli incwadi kaMalaki chapter number 3 lesijwayele ukufunda njalo kuba ngeshumi. Uthi uNkulunkulu ngiyangirobha bandla lami nabantwana bami ngirobha ngani ngokweshumi nangomnikelo. Basathi ngenisani okweshumi nomnikelo endlini kaNkulunkulu ukuthi ukuze kube yini khona kube ingcebo khona. Basathi nibone yini ukuthi angikuvula amafastela ezulu. Ngithulule ini esibusiso. Engeke nibe nendawo eyanele yokusigcina ngoba soba siningi kakhulu. Basathi uyakhuza okudlayo. Now uNkulunkulu lakhuluma ngezinto eziwu2 simultaneously. Zikhulunywa ziyalandisela shwa kanjani ngezulu ziyalandelana. Ukhuluma ngeshumi nangomnikelo. Mase khuluma ngama benefits wakho ko2. Now asiqale ke sihlakaze ukuze siniko umnikelo ibenefit yawo sinike neshumi ibenefit yawo. Lokhu iBhayibheli lithi uyakuvula amafastela ezulu okuba akhiphe isibusiso. That's a reward yokunikela. Ye giving. Not yet high. But uma sikhuluma ngetithe sikhuluma ngesecurity. Ishuma zalwane ziba ifence around lesisibusiso esodedela uNkulunkulu. Ingakho bese uyakhuza okudlayo. In other words, konke okudlayo okudla izinto mawukhipha ishumu zifike zibe ngaphambi kwakho nezinto zakho base zibeka istop sign. Awusangeni ngala. Umsebenzi weshumu. Kodwa ukhipha ishumu akusho ukuthi uzobuseka. Uyayizwa lento? Into ekwenza ubuseke umnikelo. Ingakho angakuhlukanisa uNkulunkulu. Uthi ngirobhe ngakho ko2 ngeshumi nangomnikelo. Oh hallelujah. So kuyenzeka umuntu ayikhiphe ishumu umfundisi. Kodwa anganikeli. Base ngabona imphumela yokubuseka. Masathi ngoba ngiyayikhipha nje ishumu wayingabi ngabuseka. Mhlawumbe inkingi la ngikhonza khona. Kanti no. Uhambisa into inomlenze owodwa. Ayiphelele. Ishumi ziyavimba ziyaprotecta. Kodwa umnikelo uyathembisa. Uyayizwa leyo? So ayihlukani lezinto amawele. Mokhipha umnikelo. uNkulunkulu uzokubusisa. You will be blessed. Kodwa into zakho ithi ingafika kuwena iphele kalula. Ngoba ishuma zikhe igadayo. Uthi uNkulunkulu kuHagayi uthi nitshali nisebenze kakhulu kodwa navuna kancane ngoba kunama pestilence ensimini afika adle lokutshalile. Ingakho abantu abazile lento ethi agriculture ezokulima bayazi ukuthi kumele uhlale uhambe uyohlakula. Uhambe bekunama sprays wakhona wafuthayo ukuze inambuzane nempuzane lokho okudlayo la ukuze isitshalo sakho singakhulu uqede ukubulala. Sona uthi uNkulunkulu nitshale kakhulu nasebenza nafuthula kakhulu kodwa navuna kancane. Uthi nisebenze nafike emaphakatheni kanti emaphakathane embobo. Hallelujah. Yeah. Ngoba uyanikela ukunikela. Kodwa uyikhipha ishumu. Still vulnerable. Uexpose njengomuntu ongakujovelanga ukugula okuthile. Vaccinate. Bazalwane. Ake ngibona bathi sifuna ukuphila impilo eright engenakusokola.
sifuna ukuphila impilo engenakusokola. Bambi principle encwadini bazalwane 2 Corinthians chapter number 9 from verse number 6 to 10 ikhuluma ngokuthi give, ikhuluma ngokuhlwanyela. Amen. Now umnikelo awunaso isikali. Ngamshanje kakhulu ngifuna ukuyikhuluma ngoba serious. Umnikelo bazalwane awunaso isilinganiso. Yona la abalimala khona abazalwane. Ishumi bazalwane akona umnikelo. Bukhipha ishumi awunikeli khohlwa. Just forget. Awunikeli bukhipha ishumi bazalwane uNkulunkulu akayiregadi njengomnikelo. uNkulunkulu ishumi usithatha njengecommand. Ingakho angathi lethani ishumi ngokuvuma kwenhliziyo yenu. Kodwa unika lathi nikelani ngokuvuma kwenhliziyo. Ishumi uthi lethani. Ancelwa. Awucelwa ukhipha ishumi, awuncengwa futhi. Mhlawumbe umfundisi ngakusho ngoba ekufundisa kodwa awuncengwa. uNkulunkulu akancengela ishumi. Uyakutshela ukuthi letha. Okweshumi it's a commandment. Uthi uJesu ongithandayo ugcina imiyalo yami. Othanda uJesu ngabo asimveli wethi ngokukhuluma. Ngoba nesidaba siyakhotha amavesi siwakhothe sibanjwe isavana sibheke phezulu. Siwakhotha amavesi. Kodwa sibona ngokubamba imiyalo. Base sibane assurance likholwa liyamthanda uKristu. Oh hallelujah. Ishumi bazalwane it's a command. uNkulunkulu akaceli kodwa uyatshelwa ukuthi khipha okweshumi. Sengivala. Uyatshelwa ukuthi letha okweshumi. Now uPauli encwadini amaKorinte esibili chapter number 9 verse 6 ukhuluma ngokunikela. Uthi nikela kangangokuthokoza noma kokuvuma kwenhliziyo. Akunikwa isikali. Ekubeni ishumi ziyanika isikali ukuthi u10%. Now lento yokuthi umnikelo unganikwa isikali senza abazalwane by default baye emalini encane kakhulu. Ngoba bayazi ukuthi after all sinikelile. Ukuthi uThulandi kodwa sinikelile kangangokuvuma kwenhliziyo. Base kuzoba nento esho uMateyu chapter number 6 uLukas 6 verse 38 uthi give and it shall be given back to you in full measure, pressed down, shaken together, overflowing. Now what does God do? Uletha uThulandi wakho wena because lento yokunikela ikhombisa ukuthi umvaluate kanjani uNkulunkulu, umbuka engakanani. Abakuthulandi ngisho uSamuel uma nawubona ukuthi kuyimali encane, how much more giving God the whole man. Akusho ukuthi umbona uNkulunkulu engaphansi la kwaSamuel angakusebenzela kanjani ke akucebisa. Base kube ngathi uNkulunkulu umqambi manga kanti niyibambe nina niyibophele. Oh hallelujah. uNkulunkulu ufika ubakhipha uThulandi bakho. Ebazalwane angisho ukuthi ungawunikeli uma uwona okhona ingasekhenye phezukwayo. I can understand. Kodwa uye ko 50 rand ko 100 rand uzola 10 rand ngoba kuzweli. Ebazalwane masuyitshela ukuthi uzovuka uyimillionaire. Ngisho umfundisi angafika prophet athi ngibona ama-million kodwa umusa umuntu othi mawubheka uNkulunkulu bona u10 rand. Kodwa ngathi isiprophet asifiki. Kanti uwe obamba isithembiso sikaNkulunkulu ukuthi singafiki kuwena. iBhayibheli lithi kunabantu abaze balala
bangayibambanga ithembiso ngobani abakuhlanganisanga ukukholwa kwabo nezwi elikhulunyiwe. Kunabantu abothuka bebefika ezulwini bafisa ukuthi engathi singabuyela phansi emhlabeni soqala kabusha ngoba bekhonjisiwe kwi-storehouse ukuthi nayo into ebiyiportion yabo. Baqale babona ukuthi ngihlupheke kangaka kanti nazi izinto ebengibekele zona. And inkinga lento abazalwane bayinkinga. Because uma kukhulunywa ngezinto zabe personal, uNkulunkulu kwaHagari usho njalo. Uthi entweni zenu ni active. Kodwa in the house of the Lord anikho active, therefore nizosebenza kakhulu kodwa nifune kancane. Ngoba ninakekela indlu kaNkulunkulu. Uthi kokwenu nenza sure kokwenu kobiza wena wenza sure kodwa koconcern indlu kaNkulunkulu awusixaba ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzo understand. Ebazalwane uNkulunkulu akayidingi imali yakho. uNkulunkulu akanandaba nemali yakho. Yayizwa mina ngisho uNkulunkulu akayidingi imali kodwa uNkulunkulu usebenzela wena ukuze afeze ithembiso zakhe ngawe. uNkulunkulu bethi nikela wenzela wena. Ufana nomzali ofika nika imali ingane imali eningi basethi letha la le ngizokubekela. Ngisolokhe ngikunika. Oh hallelujah. Ingakho indodana yolahleko the moment isuka kubaba izinto zayo zaphela. Kodwa isakubaba iportion yakho yayiphelanga yayilokho ikhona. And futhi ayingekho greed. Ngoba indodana yolahleko kwakushiya ukuthi lokho iportion yakho yayingekho greed. Inkinga yayayitshela ukuthi ngingaphatha kangcono. Yanele yasuka kubaba zaphela izinto. Kunabantu izinto zabo ziyaphela. Ingenxa ukuthi basuka kwiprinciple yezwi kaNkulunkulu. Uma lithi give and it shall be given back. Kuletho uthulanda uNkulunkulu uzobathatha uthulanda bakhe abamultiply. Bande bobuyela esifubeni sakho kothulanda abaningi. Wabo khona uthulanda. Uyohamba nje uthulanda ngisho noma kuthi uthola imali uhlala uthola uthulanda. Uyothola kangangokukhipha kwakho. Umuntu ayitshela ukuthi umuseke ngathi kuba right kanti othulanda. Abazalwane kunalento ebuhlungu kuyilethe ekuthiwa umultiply. Ngiyacabanga sonke siyawazi umultiply. Umultiply noma kuthiwa ngabe kuthiwa it's multiply by 100 into times ka 100. Kodwa into edetermine ukuthi into izobaningi kangakanani isibalo soba sikhulu kangakanani ile number le multiplier. Uma uthatha u2 times ngo 100 ungaze uzophuma into enkulu nje uphuma 200. Ngakani? Kodwa uthatha 1000 uyimultiply ngo 100 sekuyaqala ke. So uNkulunkulu uhlala ibekile nje times 100. Wena kuletho 200. Sisukume simeke inyama. Bazalwane ungathandazela ubeka izandla. Kodwa uma unganikeli forget about living impilo enokuthula echichimayo. Ayikabi so ngoba vele avela incebo ziyathandaza zohleli nje uzothandazela. Zohleli nje uzothandazela. Lesekhona kodwa sengibonana. Ukunikela it's a sign yokubonga uNkulunkulu. Kahle alikho inani lemali esingabonga ngalo uNkulunkulu ngoba ngisho kuthiwa ukhiphi u2000 indlela nje nathi esizamayo ngayo because God is more.
Oh hallelujah. So simi bazalwane ngeprinciple. Simi ngeprinciple. Give, it shall be given back to you in full measure. Khipha kweyishumi. God will protect lokho okubizwa ngegama lakho. Nabantu kohleli kuba nezinkinga emakhaya enu. Ihleli kukwenzeka izinto after izinto, ufika abazalwane after abazalwane. Why are you faithful in? Bazalwane kunalento emnandi. Yabo ubimoto yami ine insurance. Noma kuthiwa ngiyashayisa nginelungelo lokufika la ngine insurance khona. Ngisho ukuthi imoto yami sinenkinga, nenza njani ngayo? Kanjalo noma ukhipha ishumi. Une security. Uyakwazi noma izinto uma ukhipha ishumi nomnikelo. Uyakwazi ukuthi noma izinto engasahambi kahle ibheka. Unelungelo lokuyofika uNkulunkulu. Uthi baba kwenzakalani? Ngoba ngiyakhipha 1 no 2. Uhezekaya ngiyabonga mfundisi. Uhezekaya kwathiwa ndoda put your house in order. Hamba usethi will ungayenzile will ngoba isikhathi sakho sishayile. Uyahamba emhlabeni. Wathi umprofeti esuka nje phuma. Wayekhala ebhekodwa ngena athi Nkosi ikhumbula okuhle engikwenzile. Lithi iBhayibheli umprofeti engakaphumi ngisho egethini wakuyele emuva. Wathi uNkulunkulu uthi senzo eda 15 years. Unento yokwazi ukuya uNkulunkulu ngayo. Manje ufika uthini uNkulunkulu vela ukhipha ishoma unikeli. Into bayibheda uswele usothini uNkulunkulu. Usuzoba no personal mashonisa wakho. Baba ngixolele isikhathi sami sisavuma. Ngelinye ilanga so ikhuluma ukuthi kahle asivale namehlo ethu siphakamise izandla zethu. Oh hallelujah. Lento yomnikelo bazalwane ungehlisela ungayilobisha kakhulu. Lento yomnikelo ubusa nesithombe sokuthi uyenzela umfundisi usenkingeni sisi. Ngoba uyothi umfundisi ngalesikhathi mhlambe nitwistene naye mase uyawithholda umnikelo noyishumi zakho ukuthi ngizoke ngibone kanti wenza inkinga. uNkulunkulu usebenza ngomuntu. Ngeke wehla ezulwini wazobusisa wena. Ngoba bengehla uNkulunkulu ngafa wena ngeke uphila. So uNkulunkulu usebenza ngomuntu. Uthi uNkulunkulu angeke ngenze lutho emhlabeni ngingazazi sangingenze zama abaprofeti. So na uNkulunkulu uzobeka lowo muntu phambi kwakho as a representative. Abantu abaningi bazi ukuthi entabeni uMoses wabona noNkulunkulu. Moses wangabona noNkulunkulu. Kodwa iBhayibheli lithi uNkulunkulu kwakuyingelosi. Kodwa ngenxa ukuthi ayimele uNkulunkulu kwathi uNkulunkulu. Umuntu omele uNkulunkulu abekusashiwe ezulwini ngokolimi lasezulwini ukuthi umele uNkulunkulu uthi uNkulunkulu. So khuluma ngelinye ilanga. Uyayizwa leyo nto? So now uma uthi ngizowithhold umnikelo wami neshumi zami ngoba mhlawumbe ngathi umfundisi ukwangithethisa wazwela awenzele umfundisi. Itsali ngitshela ababazalwane umfundisi esho lokho lekayivala imali. Umfundisi usebenza kuNkulunkulu akasebenzi kubantu. uNkulunkulu uyovusa amagwababa njengakwelatsha elsewhere. uNkulunkulu basebusisa abantu bangaphandle ingane zendlu sakhe zihlwembe. Ngoba ingane zendlu azibambile iprinciple. Sivala amehlo ethu. Umfundisi aseza ngaphambili egameni likaJesu Kristu. Izandla zethu ziphezulu. Thank you Jesus.